Kwesinye isikhathi-ke le nto-ke yokubethela umfazi noma ucupha umfazi, ufuna ube wise, ube ne-wisdom yakwa-spiritual. Khona abafazi abangadingeki ukucushwa, abadinga ubayenge uma uthi uyamcupha uzophambanisa nedlozi, kanti umlethelwe yilona vese. Uma usuyayiphambanisa izinto mase ziyaxabana, mase evele egijima namadoda ebulala isizwe. Siphinde sinibingelele baba ukelibeka ama-VTV with Prince Bheka umndenikazi. Ngifuna ukuzoklerisha indaba yalo yamuntu ongibuza ukuthi mhlambe engambethela kanjani umfazi, engayenza i-right lento yokuthi benamathelane njengezinja. No, into yeyimpatha leyo, noma into yeyimpatha leyo, noma mawungamfundi lowo mfazi, mawungamthandi, mawumthanda umfazi wakho awumeke mase ekhinqelene nendoda laphana, shuthi sekuzokwenzakala kanjani, uzohlukaniswa mase phinde wena uphinde uthandane naye, usungasamfuni lowo mfazi owenza leyo nto kuyena. Kufuneka ungayenzi mawusamthanda, ngaphandle mawungasamthanda ungayenza leyo nto. Kanjani na? So ngenze njani-ke mangafuni? No, be wise baba, funa uhlakaniphe, yenza ilumbo umuntu wesifazane. Kufuneke umuntu ugweme, wenze i-protection qala, ugweme ukuthi edlalele umfazi wakho. Mangabe seze kwenzeka wadlalela, ngoba kuyenzeka nabo behambe beye emazweni beyofuna izinto zokuvula ukuthi nama protect umfazi wakho, bekwazi ukuthi bona bengene ngenkani. No, ungayikhathazi wena, thola into ozothi ma kwenzekile waze wangena ngaphakathi wathola i-access, abangabambani, abangakhinqelani. Ngicela ukusebenzisa leli gama noma lithe ukuthi, kodwa phela abantu aba-less than 18 years ngiyacabanga basilaleli, abangakhinqelani. Kuphela nje okudlalele kumfazi wakho, kufuneka uphathwe yisifo esingaqondakali futhi esingalapheki esiphuthumayo. U2 weeks phela indoda inhlabathi isigcwele isifuba, indaba yokudlala. Nokunye okudlalela khona ugule same gula, inhlabathi igcwala isifuba, phela adlali lana. Angithi wakholisha inkomo wathelwa ngenyongo. Amakhehla akahlakaniphile ayidlalela laphana, noma engasekho amakhehla eyiphuzela amahewu noma eshaya umancintshana lapha, ayabona ukuthi uyazi umfana wakabani wadlalela kumfazi kabani, wasegula washona. Nangomunye usephinde wadlalela khona, wagula washona ngokufana. Loya mfana khonto ayifakile lapha, ungalokhu uyibambezela. Silokhu ngilapha asimtsheli umfazi ukuthi senzani, sisuke senza ubudoda la, asilwi naye, asisho futhi ukuthi akathembekile. Kwesinye isikhathi-ke le nto-ke yokubethela umfazi noma ucupha umfazi, ufuna ube wise, ube ne-wisdom yakwa-spiritual. Khona abafazi abangadingeki ukucushwa, abadinga ubayenge uma uthi uyamcupha uzophambanisa nedlozi, kanti umlethelwe yilona vese. Uma usuyayiphambanisa izinto mase ziyaxabana, mase evele egijima namadoda ebulala isizwe, shuthi kophela isizwe. Funa ube ne-wisdom, hhayi lokhu uyohlola la beqamba amanga bethi kanjani bayifunela imali laphana, yabo. Angisho ukuthi abantu abahlolayo banamanga, kodwa funa ube ne-wisdom, ubone ukuthi lo ngakwenzani lokhu, lo ngekwenze lo. Uyeke futhi nalento yokuthi uyofuna into yokuthi ekuthanda, ububona kahle ukuthi akakuthandi, ngoba ngelinye ilanga ohliphisa kabuhlungu sekukhona umuntu odlulile emhlabeni, xabana. Umuntu noma kuthiwa uthanda ukumdlisa, kodwa bheka ukuthi uyakuthandani noma akakuthandi. Vele le genge edlisayo le, edlisa amafazi le eyizishimane, thola umuntu ngoba imgabisela ngento eyithile, manje inovalo ukuthi engase ehambe noma inini, ufila insecure. Umuntu uma ekuthanda nje uyambona, ngeke umdlise. Ukuthi siyakwazi-ke thina abantu besilisa ukubekezela size siyolobola. Ngiyabonga ngokuzama, ngifuna abonga ukubukela kwakho. Please don't forget to go to our YouTube channel, subscribe, share, like and comment. Ngokuzama ngifuna ukuza no-part 2, ngeke ngakhuluma ngaleya nto yokuthi ushade nomuntu wesifazane onengane wena ungenayo ingane. Ngifuna ukuza no-part 2 wakhona lapho, ngizoze ngifake nesihloko lapho phakathi ingane etholakala ngaphandle, ngichaze ngempilo yayo. Siyabonga, ngiyalebuka, bayadanke, danko.